Sikubiyelele somukele kwi-channel igama kuPastor Ningi. Sibiyela ngikhulile ukuyithoba sethemba lokho nakhona kuyaphila. uNkulunkulu sakulondile ngathi-ke kungihamba kahle konke empilweni yakho, kodwa-ke sicela wenze lokho kubalulekile ukuthi uqinisekise ukuthi-ke uyu-like le video, usubscribe. Kanti-ke uma kungukuthi umuntu onawo amandla, siyacela ukuthi usihlangabeze ngomnikelo ongaba u-9 every month if we-member, noma-ke ungasebenzisa i-account number. I-account number-ke ikhona la kuvela khona-ke igama lami, la kuvela khona imininingwane uyokwazi ukuthola khona i-account number ongayisebenzisa uma ukuthi uyafisa ukunikela, uyafisa ukucontributor. Sibheka la iphupho njengenjwayelo, iphupho esilibheka namhlanje likagcinile wakamavuso uthi ngabe kuphupha utfota tinkuni kushoni. Hey baba, bothi ngelinye ilanga ngicela kubutha ngicela buta, yabona bocela wona kunene ukuthi ngabe kusho ukuthi kuthini kutfota tinkuni, yabona kodwa ubucelile wona kunene. So ukuphupha izinkuni, mina ngiyaye ngifisa ukuthi masichaze iphupho silichaze in different angles, because I understand and I have observed kubantu abaningi ukuthi iphupho liwana lisho into eyodwa kwabanye, komunye lisho okunye, komunye lisho okunye, futhi lingafika ngendlela ezihlukene. So asibheke la izinkuni. One into yokuqala efuna si-emphasize la ukuthi izinkuni zine purpose yaso ethile yokusifudumeza, sikwazi ukuthi sipheke, sikwazi ukotha, yabona kuningi sikusebenzisayo ngezinkuni. 2, izinkuni zi-natural resource, ziyimvelo, into ofuna uyithole nje hamba uyithoze uyithole ibuye ikusebenzele. So sizolichaza ke iphupho based on that information, based on that fact. Number 1, uma uphupha ubona uphupha izinkuni, kuyaye kuthathwe njengophawu lube ngokwesintu, ngoba ke uma uzitheza noma ubona umthwalo wazo, noma ke uthwele lo mthwalo, lokho kuvame ukusho ukuthi linda uthandaze, ngoba ke kunosizi umunye nesifo esingase sehle kungekudala, kunomuntu osuke ezondlula emhlabeni, okumuntu osuke umazi nosondelene naye. Number 2, uma uphupha izinkuni sithatha njengophawu lomazi ngomthwalo futhi usithwele, yabona usithwele, lusho ke ukuhlukunyezwa, lusho ukugqilazwa, lusho ukujeziswa, lisho ukuhlukushwa nokuthwaliswa kanzima empilweni abantu abambi, nabakhunkuli abakufisela okubi, abangakufisela okuhle. Lamentations 5:13 ithi, young men worked at the grinding mill and youth stumbled under loads of wood. Number 3, asikuveze futhi ukuthi uma uphupha izinkuni sithatha njengophawu luma uthezela omunye umuntu, lisho inhlonipho, lisho intobeko, lingasho inkathalo, lisho umusa, uthando, nokuthi usizo kwabanye abantu. uJoshua 9:21 ithi, the leader said to them, let them live. So they became hewers of wood and drawers of water for the whole congregation, just as the leaders had spoken to them. Number 4, uma uphupha izinkuni sikuthathe njengophawu hloma unikezwa omunye umuntu, lusho isibusiso noma lisho isibonelelo noma ukubonelelwa, nokuthi lindela ukuhlinzekwa uNkulunkulu ngezidingo zakho. Nehemiah 13:31 ithi ke, I arrange for the supply of wood and at appointed times for the first fruits. Remember me, oh my God, for good. Number 5, uma uphupha izinkuni singaphinde sikuthathe njengophawu lubi uma uzithenga ke, ngoba lokho sekusho isimo esibi, lisho incindezelo, sekusho inhlupheko, ubunzima, kungasho ubugqila, ukweselwa noma ukuswela, noma ke isijeziso osuke uzosithola kubantu abengenawo umusa, abangenasisihawu nonembeza. Lamentation 5:4, we have to pay for our drinking water, our wood comes to us at a price. Number 6, uma uphupha futhi izinkuni sikuthatha njengophawu hloma ungasithola, yabona, ungasithola empeleni. Uma kungukuthi ucinga izinkuni awuyitholi, noma uzama ukutheza izinkuni awuyitholi, lokho sekusho ukuthi angeke uhlanganyele nabanye abantu ababi futhi abasabalalisa amahlebezi ahlambalazayo, angase adale mhlawumbe udlame,
noma angasusa uchuku nodweshu noma angenza kube nomonakalo noma angadala ukuthi kube nokukhononda okubalisa mhlawumbe nezingxabano. Proverbs 26 verse 20 to 21 ithi, without wood a fire goes out, without a gossip a quarrel dies down, as a charcoal to embers and as wood to fire, so is quarrelsome person for kindling strife. So iloko ke uma ukuthi kenze kucika inkuna uyithola ukusho ukuthi hayi relaxa, umuntu ongeke uparticipate enhlanganweni yabantu ababi abangahle benze umonakalo omkhulu empilweni zabanye abantu noma bangahle bekhuluma izinto ezingenze ezingadala ini umonakalo. Number 7, uma kodwa kuma usubupha mhlawumbe inkuni upha kwesikhathi olukuma ungasitholi, lusho ukuthi ke noma lingasho ukweswela, lingasho ubumpofu noma ubuphofu, lungabika inhlupheko noma ukungabi nempahla ebalulekile edingekayo neyanele. Isaiah 42 verse 16 ithi, not even Lebanon could supply enough firewood for a sacrifice, its wild animals wouldn't provide enough burnt offering. So sizoyibamba lapho ke besibheka nje udaba lwezinkuni ngaza kwethu. Ngiyacela ukuyibamba la indaba yezinkuni njengoba sibhekile la ukuthi sichazele ukuthi uma uzibona noma usithwele kungasho ini, sachaza ukuthi uma uziwumthwalo usithwele kungasho ini, sachaza ukuthi uma uthezela omunye umuntu sachaza futhi ukuthi uma uzinikezwa omunye umuntu kungasho ukuthini, saphinde sakuveza futhi ukuthi uma uyoyithenga sekusho ukuthini futhi nakuthi mhlawumbe uma ungayitholi uthi ayicima ungayitholi kungasho yini into ezimbili. Angifuni ke bese kuchama omunye sethi manje mina ngiphupe njengoba sichazile ngane ukuthi ngicela ukugcina la ngodaba lwezinkuni, angifuni ubuye ngichaze ngoba omunye uzobe sabuya manje mina ngiyibone ngisendlini zisendlini ekhaya. Hayi bo, sichazile nje number 1 isichazile ukuthi first thing is kuvame ngokwesintu ukubika isifo, uyayibona uyayitheza usithwele uyaqonqezela, yabona. So utsala ke seyisendlini noma seyikuphi noma seyikuphi, asifocus lapho ke siphelele number 1 ile, yabona. Siyabona. Siwe